Uyazi ukuthi amafikirini akho angu-nenethi aphinde nsuku zonke? Futhi lawa mafikirini yilawo ahlela impilo yakho. Izifundo zesayensi zikhombisa ukuthi ingqondo yakho ingaba nomthelela omkhulu ekuthuthukiseni ikusasa lakho lezezimali, impilo yakho, nokuthokozisa kwakho. Lokhu kubonakala kungenakwenzeka. Ngizokwabelana nawe ngenkathazo eshintshile izimpilo zabantu abamiliyoni eziqhamukayo emhlabeni wonke. Kodwa ngaphambi kokuthi siqhubeke, ngifuna ukukubuza, kwakuphi okungakanani okucatshangile imali ayikho ngokwanele noma angikwazi ukuphuma ebolekisini? Lezi akuzona nje izisho ezimbi, zibhala umphumela wakho wokuphila. Izindaba ezinhle ukuthi kunezindlela ezithile ongakwazi ukuziguqula. Namuhla, uzothola ukuthi ungayithola kanjani imfuyo engaphezu emhlabeni wakho ngesikhathi esisodwa esingu-24. Lokho okugcizelela kukho kuyanda. Le ingxenye yezimiso eziphambili ezenza ingqondo yethu. Cabanga okwamanje, kwakuphi okukhathazekile kusukela kumzuzu lapho uhleli uphaphama? Wonke umzuzu unzima, uthola izinto zithinta kabi, futhi imikhakha emibi ibonakala izenzeka ezilandelanayo. Lokhu akukona okungahleliwe. Kuyinto ebonisa ukuthi ukugxila kwakho kugxila ekuqondeni kokuphila. I-neuroscience ithi ukuthi ingqondo ikhokhela kabusha ngokuphindaphinda. Uma imicabango yakho ifana nokuzelela, ukushoda nokwesaba, uma ungakutholi okwanele, ingqondo izoba nephutha nokubona okuphindaphinda kanye nalesi simo. Uhlelo olungaphilayo lwezinkinga ezivela. Manje, cabanga lapho kuzungeza. Uma ungavuma ukuxoxa ngale ndawo futhi iqedela ukwazi ukuqagela izindlela nezozimele, lokhu kuzoba umphumela. Lokhu kwenzeka ngoba ukugxila kokuphumelelayo kuvuselela izindawo zobuchopho ezihlobene nobuciko kanye nesebo, kuyilapho ukugxila kokuphazamiseka kuvuselela izindlela zokwesaba nokuhlwithwa. Ukuze uhlole amandla okugxila empilweni yakho, zama umzamo ohlangothini olulula. Ngemva kwezinsuku eziyisikhombisa, shintsha zonke izinkinga zakho ezihlobene nezimali ngokuphikisa amavesi aphezulu. Njalo lapho ukhathazeka, zisho okuthile njengokuthi ngiyavuma amathuba noma imali ihamba kalula kimi. Bhala lezi zinto ekhalendeni. Ekupheleni kwesonto, bheka izinkomba zakho bese uqaphela izinguquko emicabangweni yakho kanye nemizwa. Uma usakwazi ukukholwa ngamandla okugxila, ngiyabuza, yini ongenza uma uzama? Okungenani, uzothola isikhumbuzo esisha, esikhanyayo futhi esinolwazi olungcono. Futhi okungcono, uzovula amathuba okuphila ahlukanisayo. Lokhu kuyithuba lakho lokulungisa ingqondo yakho futhi udale ikusasa elisha. Iyiphi into ofuna ukufunda ngayo kusukela namuhla? Imfihlo yokuthola okufunayo ilele ku okuthile okungathathwa yizinto eziningi zabantu, ukubonga kwangaphambili. Njengoba abantu kufanele bahloniphe okukhona kulolu hlelo. Kodwa lokhu kubonakalisa okuphumelelayo, okukhona okungakhathazekile becula. Qinisekisa ukufaka okungenani ofuna okuphumelele kodwa okungakazange kube khona. Ngokwesibonelo, ungasho, ngiyabonga ngomsebenzi wami omusha noma ngiyabonga ngokuzimela kwezezimali. Khacisa lezi zinto ngokuningiliziwe, njengokuthi sezibe yingxenye yempilo yakho. Ukuzijwayeza ukubonga njalo kuqala ukudala izinguquko ezincane kumkhuba wakho nasez-emotions yakho. Uzoba nesibindi esikhulu, uzobona amathuba owawungawatholi ngaphambili, futhi uthathe izinqumo ezihambisana kakhulu nezinhloso zakho. Futhi okuhle kakhulu, lokhu kudala umjikelezo ophumayo. Njengoba ubonga kakhulu, ingqondo yakho izoba nezizathu eziningi zokukwenza lokhu, futhi kuzothuthukisa lo mbono omusha. Manje, ngikuqhamukela inselelo. Kuzo zonke izinsuku ezingama-20 ezilandelayo, qhuba le ndlela. Bhala izizathu ezintathu ohlonipha ngayo nsuku zonke, futhi eyodwa yazo kufanele kube into engakabi khona kodwa ofuna ukuyifeza. Bheka ukuthi lo mkhuba uthinta kanjani hayi nje indlela ozizwa ngayo, kodwa nezinto eziphilelwe. Sikhathazeka kakhulu ngezinhloso zethu, senza ukuthi kube nesithiyo phakathi kwethu nalokho esifuna ukukuzuza. Ukukhathazeka kokulahlekelwa noma ukuthi sizophumelela, kungaba kuhlupha kakhulu kanti kuvimbela ukuphumelela.
Lokhu kwenzeka ngoba uma uzama ukulawula yonke imininingwane, uthuthukisa ukumelana. Isixazululo sitholakala okuthile okulula kodwa okukhulu, ukukhulula. Ukukhulula akusho ukuyeka amaphupho akho. Ngokuphambene, kusho ukukholwa ukuthi izinto zizokwenzeka ngesikhathi esifanele, ngendlela engcono kakhulu. Uma ushiya imfuneko yokulawula, udala isikhala sokuthi amanye amathuba avuleke. Cabanga ngalokho uDeepak Chopra akusho encwadini yakhe Izinkonzo zezulu zempumelelo, ukukhulula kusekelwe ekukholweni okuqinile kolwazi lwezulu. Cabanga ngokuthi kungakhiwa kanjani amaphupha ngamandla ngaphandle kokuhlola okukhulu, okusho ukuthi ungabheka phezulu ngendlela okuzothokozisa. Umbhali uNapoleon Hill, encwadini yakhe ethi Cabanga ube Rich, uchaza impumelelo njengohlanganiso lwezinto ezinjengezehlakalo ezinamandla nekhono lokukholwa okungaguquki. Uma usebenza ukuze ufeze izinjongo zakho, kubalulekile ukuthi ungavumeli ukucindezeleka nokuziphindisela kuthathe amandla akho. Izifundo zezengqondo zikhombisa ukuthi abantu abamukela indlela yokukhulula bakhipha amanye amahomoni okucindezeleka, njengekhohlese, okwenza kube lula ukuba bacabange ngokucacile, benze izinqumo ezingcono, futhi babone amathuba abantu abanye abangaluboni. Lokhu kushintsha esimweni somqondo kudala umphumela omuhle kuzo zonke izindawo zempilo. Cabanga ngento ofisa ukuyithola ngesikhathi samanje. Kungaba ukuphakanyiselwa emsebenzini, ubudlelwano obuhambisanayo, noma ukuphothula iprojekthi yakho yomuntu. Manje, buza wena ukuthi uzizwa kanjani ngalokhu? Ingabe uzwa ukukhathazeka, ukungabihileleki, noma ukwesaba? Uma impendulo inguye, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuzama indlela entsha. Zama ukudala isisho esinamandla, njengokuthi, ngiyakholwa engozini futhi ngiyazi ukuthi konke kuhamba ngokuqhubeka kwezinzuzo zami ezinkulu. Njalo lapho ukukhathazeka kuvela, phinda leli zisho kumuntu wakho. Ngiyaniphakela inselelo, khetha inhloso ebalulekile bese uzibophezela ukuba wenze okungcono kwakho kumaviki 4 alandelayo, ngaphandle kokukhathazeka ngomphumela wokugcina. Lapho imicabango yokungabaza noma ukwesaba ivela, hamba phezulu uye phansi ukuze uzikhumbuze ukuthi usuphumelele. Beka ukuthi le ndlela esheshayo ishintsha kanjani amandla akho, izenzo zakho, kanye nemizamo yezenzakalo. Ukukhulula kudinga ukuzethemba, kodwa uma usuthole ukuzethemba, uzoba neqiniso lokuthi izinto zisebenza ngendlela efanele ukufinyelela okuzoba nezithombe okuthokozisayo. Kwenzeka konke okungcono uma ucabanga ngezimo zomphakathi. Uma uphonsa ukuthi okungavikele kanjani ukulinganisa zonke izinto. Lo mzwa ungavimba ekuthatheni izinyathelo ezinzima noma ezenzakalayo, okuvimbela amathuba akho okukhula kwezezimali. Ngakolunye uhlangothi, umuntu onomqondo wokuphila ngokweqile akavumi ukwesaba izibalo zamanje. Ubona imali njengamandla agijimayo, into enokwandisa ngokusebenzisa ulwazi, izenzo ezicabangela, nezinyathelo ezihambisana nezinhloso zabo. U-Oprah Winfrey ungumzekelo ophawulekayo wokuthi umqondo wokuphila ngokweqile ungashintsha kanjani impilo. Uhlala ebubini obukhulu, futhi wayengase aqhubeke ekholelwa ukuthi awekho amathuba okuphuma. Kodwa waphosa ukubheka umhlaba ngendlela ehlukile. Uthe, awukwazi ukugxila kulokho okungakukhona. Kufanele ugxile kulokho okungenzeka. Lezi zinguquko ezingqondweni zaba isisekelo sokwakha ibhizinisi elinikele eliphinde lishukumise abantu abaningi emhlabeni jikelele. Isayensi nayo isekela lo mbono. Ucwaningo lukhombisa ukuthi abantu abakholelwa ezintweni ezingapheli banemisebenzi ephakeme ezindaweni zobuchopho ezihlobene nokucabanga okuhle nokuxazulula izinkinga. Lokhu kubenza babe nethuba elikhulu lokuthola izixazululo ezintsha ezimweni ezinzima. Ngaphezu kwalokho, ukujolisa kokuqinisekisa okuhle kungashintsha ubuchopho. Ngokuphindaphinda izisho ezifana imali igijima njalo kimi noma amathuba ayikho yonke indawo, udala uxhumano olusha lwezinzwa oluqinisa lezo zinkolelo. Kodwa-ke, akukwanele nje ukuphinda lezi zisho ngendlela engekho emthethweni. Kufanele uqaphele iqiniso elisemqoka kuzo. Lokhu kudinga umkhawulo wezengqondo nokuzibophezela. Ngezinsuku zakho, qaphela izinkolelo zakho.
Noma nini uma uthola ukuthi ucabanga ngokushoda, shintsha ngokushesha lesi sicelo sokuqinisekisa okuphumelelayo. Isibonelo, uma ucabanga, angikwazi ukukhokha lokhu, hlanganisa isisho esithi, ngiyasebenza ukuze ngithole izinsiza ezidingekayo. Lesi sishintsho esincane singaholela kuzinguquko ezinkulu ngokuhamba kwesikhathi. Manje ngikubiza kumqhudelwano, ezinsukwini ezizayo, bhala phansi izibonelo ezintathu zokuqhakaza empilweni yakho. Lokhu kungaba izinto ezilula, njengokudla okuvuselelayo, uthando olutholayo kumuntu, noma ithuba lokufunda okuthile okusha. Lezi zindlela ziqeqesha ubuchopho bakho ukuba ugxile kulokho okukhona, hhayi kulokho okukhona. Khumbula, isimo sokuphila ngokweqile akukona okungokwezinkulungwane ezincane kuphela. Kuyinto ethile umuntu ngamunye angayithuthukisa. Lokho okucabanga nokuzizwa ngaphezu kwemali kudlala indima yokuthi inqubekela phambili yakho empilweni yakho. Ngakho-ke, kusukela namuhla, khetha ukubheka kumathuba. Lokho okukholelwa ekutheni kuyenzeka kuzoba yindlela yakho yeqiniso. Izifanekiso zokubona kanye nezinkolelo ziwumthombo onamandla, kodwa ngaphandle kokuthatha izinyathelo, konke lokhu kuzoba kuphela emqondweni. Kunomgwaqo phakathi kwendawo okhona kanye nendawo ofisa ukuyifinyelela. Lo mgwaqo yisenzo esiqhamukayo. Uma imicabango yakho nemizwa yakho ihambisana nalokho ofisa ukufinyelela, izimvo, amasu, kanye namathuba kuzovela. Kodwa-ke, lokhu kugxile, uma ungasebenzi kulezi zifiso, azikho izinguquko ezenzeka. UTony Robbins, omunye wabachwepheshe abahamba phambili emkhakheni wokuthuthukisa umuntu siqu, uthi, isenzo siyibhuloho phakathi kwephupho nokwenziwa. Lokhu kusho ukuthi, ukuze uguqule izifiso zakho zibe yinto ebonakalayo, kufanele uthathe izinyathelo ezicacile. Kodwa-ke, akukhona kuphela ukuthatha izinyathelo ezivamile. Sishilo ukuthi sinezenzo ezithokozisayo, ezithokozayo, okukhuluma ngezindlela ezivela ekuphumeleleni kwangaphakathi, lapho ungaphansi kokuthula. Lokhu kuzoba isikhathi sokuphuma emazingeni okuphila obhalansi. Cabanga ngomlando ka-Arnold Schwarzenegger. Ngaphambi kokuba abe enye yeziqhamo ezinkulu ze-Hollywood, wayenovision yokuphumelela ecacile. Wayengeke nje aphuphe kuphela, wathatha izinyathelo ezisebenzayo ukuze aguqule lowo mbono ube yinqobo. Wafunda isiNgisi, wathuthukisa ukunikezwa kwakhe kuhlanga lwezinkanyezi, futhi wamukela izindima ezincane ekuqaleni komsebenzi wakhe. Zonke lezi zenzo, nakuba zibukeka njengezincane, bezingxenye yesu elikhulu. Lokhu yikho okuhlukanisa labo abafinyelela imigomo yabo nalabo abaphupha kuphela. Ukuthatha isinyathelo kudala futhi umphumela wedomino. Uma uthatha isinyathelo sokuqala, noma uma sikhulu, iminyango emisha iqala ukuvula. Ngokuzumayo uqala ukubona amathuba aphumile angakaze abonakale. Lokhu kwenzeka ngoba ubuchopho bakho buguqula igxile. Izifundo zocwaningo lwezengqondo zikhombisa ukuthi abantu ababhala imigomo ecacile futhi bayihlukanisa babe izinyathelo ezincane, bathola amathuba okuphumelela kakhulu. Ukuphumelela okuncane ngakunye kudala umuzwa wokuphambili, okuqinisa isifiso sakho sokuphila phambili. Mhlawumbe manje ucabanga, ngizazi kanjani ukuthi iyiphi isenzo esilungile engingayithatha? Impendulo itholakala ku-intuition yakho. Uma imicabango nemizwa yakho ihambisana nenjongo yakho, izimpendulo ziqala ukuvela ngokwemvelo. Kungaba umbono ophuthumayo, ithuba elingalindelekile, noma isiphakamiso esivela komunye umuntu. Okubalulekile ukuthi ungawuphuthelwa lezo zimpawu. Kaningi, isinyathelo sokuqala esidingekayo silula. Kungaba ukuvuselela i-CV yakho, ukwenza ucingo, noma ukufunda into entsha. USteve Jobs wayevame ukusho, ungakwazi kuphela ukuhlangana amaphuzu uma ubheka emuva. Lokhu kusho ukuthi awudingi ukuba nolwazi oluphelele lwendlela yonke kusenesikhathi. Okudingeka nje ukuthi wazi isinyathelo esilandelayo. Uma uhamba ngokuzethemba, noma ungazi yonke iminingwane, izinto ziqala ukuhamba ngokwemvelo. Cabanga, ngokwesibonelo, ukuthi inhloso yakho ukushintsha umsebenzi. Mhlawumbe uzizwa kudingeka uxhumane nomuntu owaziwayo osebenza endimeni ofisa ukuyifinyelela.
Lesi sinyathelo esilula singavula uchungechunge lwezenzakalo okuholela ekutholeni ithuba elisha. Kodwa uma ungathathi isinyathelo, leli thuba ngeke libe yinto ethokozisayo. Izinyathelo ezivela esikhuthazweni kwehlisa futhi ukwesaba kokuhluleka. Uma wenza isenzo ohambisana nezifiso zakho, le nqubo uqobo lwayo kuba nekhono elihle. Ufunda, ukhula, futhi ube nekhono elingaphezulu lokuphila. Futhi noma imiphumela ingabonakali ngokushesha, wazi ukuthi usendleleni efanele. Njengoba uhamba, isinyathelo ngasinye sihlinzeka ngokuqina okukhulu sokuphila phambili. Ngithanda ukunikeza inselele kuwe. Ezinsukwini ezizayo eziyisikhombisa, bheka yonke imibono noma izinkomba ezihlobene nezinhloso zakho. Khetha eyodwa nsuku zonke bese uyingaqalisa. Kungaba isinyathelo esilula noma esinzima, kodwa okubalulekile ukuthi wenze isenzo. Ekupheleni kwesonto, cabanga ukuthi lezi zenzo zithinte kanjani umbono wakho kanye namathuba aphumile. Khumbula, amaphupho akho alindele ukuba abe yinqobo. Okudingeka ukwenza kuphela ukuhamba kwesinyathelo sokuqala. Imibono efika kuwe ayilungile, ziyele izinhloso zezinkanyezi ukuthi kube kuhle kuwe. Manje, ngicela, iyiphi isinyathelo ozothatha ngokulandelayo?